Yeyi, hhayi uyisizile, uyisizile impela lapha nade kungabhediwe. Uyabona nje umuntu ogejile, yeyi ngiyakutshela ngoZoso. UZoso wasukela isudu uyibonakho ukuthi le sudu lena isudu nje ibhulukwe lesikole. Ibhulukwe leligqoka uZoso. Uyalibona ukuthi uphawa loya. Thatha ishethi lesikole uZoso wathi dliye emzimbeni. Heyi uZoso uyawagqoka amabibi. Kodwa leya ngane yini ngampela umzimba wayengawuthandi kangaka. UZoso akawuthandi loya mzimba wakhe. Yonke nje into ayibonayo yena vele igqoke noma ngabe kuthiwa yini. Hhayi bengingesuthi bengingamasimba. Hlanganise ngabe uboleke uniform kabani uZoso umakhelwane ingane yesikole phela seyivaliwe iy'kole uboleke uniform wagqoka. Hawu wawuhambe uyobuka into ethi gqoka uZoso. Lento engikhuluma ngayo uzoyibona ukuthi umsiza ngiqamba amanga. Ingane yasukela i-uniform nje ihlife emsimbeni yathi isuthu. Hayi suka leya ngane yabugqoka uthuvi manje.